Assalamu alaikum. Ukuthula kube kini nonke ema-Afrika amahle. Cha ngiyayibuzela nje bafowethu. Ingabe ngonile yini ukuthi abafowethu laba abayibiza ngama-Watch Tower noma o-Jehovah's Witness uma ngabe befika la eMambatheni betshela mina ukuthi bahambisa indaba zombuso kaNkuluNkulu. Beqeda lapho ke ngiyabahlala nabo ngiyabalalela ke manje. Lapha bangixaka khona ke manje uma ngabe sebethi abantu abayobusa noJesu ezulwini bawu144,000. Hawu bafowethu. Abasasho nokuthi 144 billion or 144 trillion or 144 quadrillion or 144 zillion. Bathi bafowethu 144,000. Njengoba manje su8 billion manje angazi bangaka abazelwe namhlanje phezu kwalo 8 billion athi ama-Watch Tower 144,000 abantu abayodla umhlanganiso abayobusa noJesu ezulwini. Bengirong yini mina uma ngabe ngibabuza ukuthi kulo 144,000 nina enihleli nami manje la nibaliwe yini? Ngoba mina ngiyazazi angiloni Watch Tower angibalwanga. Nina ke manje enihleli nami la nibaliwe yini kulo 144,000? Bathi cha ababalwanga. Bengirong yini mangithi iBhayibheli liyavuma ukuthi umuntu enza umathanda? Ngeke nginitshele leyo verse leyo ngoba nina nistout. Ngeke nginitshele leyo verse kodwa ikhona eBhayibhelini oyifunele yena uyitholele. Angifuni ukuthi ngikutshele ngento ukuthi uzoyithola endaweni ethize eBhayibhelini into ebhedayo bese uyayenza bese uthi umbatha wathi mawuzitholele wena uzitholele. Bese ngibawukhothela leyo verse leyo ngithi hayi iBhayibheli ke lithi ke thina ke vele esingayivele ezulwini shuthi vele indaba yethu ayikho manje sikholelwani? Ngibuza bona ngithi manje sikholelwani? Bathi sikholela ukuthi thina siphile la emhlabeni laba ba144,000 bayobusa noJesu ezulwini. Ngithi ke mina ngoba vele ngiye ezulwini asivele sidleni utshwala ke vele ngoba iBhayibheli liyavuma. Sengiyabakhothela ke iverse eBhayibhelini akade beqala ukulizwa okuyilo futhi elenza ukuthi babaleke bangishiye. Niyazi ukuthi lithini lelo verse? Lithi usho kanje uJehova. Ngitshelile ngathi uNkulunkulu akayena uJehova ngithi uNkulunkulu uyawe ngesiHebheru. Lalela ukuthi uJehova uthini eBhayibhelini. Ngishilo ngathi kunonkulunkulu abaningi eBhayibhelini. Namhlanje nginitshela ngomunye uNkulunkulu eBhayibhelini. Lo kuthiwa uJehova ke lalelani ukuthi uthini eBhayibhelini. Phuzani nidakwe nihlanze niwe ningabe nisasukuma. Angikuphindele. Phuzani nidakwe nihlanze niwe ningabe nisasukuma. Ngithi ke mina nginawo 100 rand la endlini nani ningagcwalisa kuseduze ithaveni seduze ngapha ngizohamba mina ngiyolanda noma mhlambe amalokuzana ama-half jack amabili bese ngithola ne2 case sivele simhlabeni bafowethu si-enjoy ngoba vele thina siyazi ukuthi ezulwini khona akula singayikhona siphelele thina la kulomhlaba lo isihogo njengoba kunjena nje emhlabeni siphelele thina la. Basukuma abafowethu ofakazi bakaJehova bacimelana amehlo bangishiya ngihleli kanjalo bathi bazobuya ngelinye ilanga basabuya namhlanje. Uthi umbuzo wami bengirong yini ukuthi ngibatshele lokho? Sengizozwa ngani ke kuma comment. Ngiyabonga.